Osinika indlebe zethu Izwi lakho Baba Nyazi lwezulu Silo samabandla Ikibayede amakhosi akhona abafundisi abakhokheli abavangeli abashumeli ibandla lonke lonyazi lezulu eliphakathi komuzi kaThixo iyabingelela bantwana abahle basezulwini sengizoba mfishane kakhulu nale ndawo engikuyona indawo eshisayo akusiyona indawo elula ongaguqa mina ngumntwana omncane kangaka uNkulunkulu namhla kuye kuthiwa khona masisalusa esikole eh, sisalusa izinkomo mawahlala ekhaya wangaye enkomeni engilonhlobo ke mina okubalekelana nokusondela nje kakhulu kuNkulunkulu engilenhlobo abayibiza abafundi bethu umnqolo kumbe nje bengilonga kodwa uNkulunkulu ungivendulile la engivundele khona ngagcina sengivela obala Nkosi yomusa ngiyacela obabamkhulu nobaba bami kulomzuzu ongipho wona ngiguqe phambi kwakho ukuba basondele emaceleni kodwa kubuwe ozokhuluma Nkosi uthi mangithini kupho ongithume kona. Lokho wena othanda ukuthi ngikusho kubantwana bakho. Ngiyacela kabakashangase. Cela amakhosi oyikhulu nomacebo. Nobaba ozala ubaba osimanga induku. Basondele babe seduzane kwami. Laba kwamalume bangasali. Babe khona kulomzuzu Nkosi ongipha wona. Ngiyacela Nkosi Shembe ukuba bangasuki ukusukuma phakama kwami. Ungabe isinengiso Nkosi ukuba bayaphuma ezulwini ngenxa yami. Kodwa Nkosi ngifisa ukuthi Nkosi ukuba khona kwami phambi kwakho. Akubi kona Nkosi okubangenisa ezulwini labangakaze bangene namhlanje Nkosi bangene. Ngelinye ilanga ithena ngizoba mfishane Nkosi ngiyesaba. Ngelinye ilanga uthi ubaba sixoxa naye ekhaya uthi ke mntanami leyo ngingayiyeki lenkolo ngoba lenkolo mntanami iphelele. Uthi ubaba meqhuba nendaba yakho uthi ngathathwa ngabafowethu bathi abangivakashise ezintabeni zaseGoli. Uthi ngaya eGoli ngafika eGoli uthi sasidla ukudla okwakudliwa eGoli. Ngase ngiphuma engangivese nawukhona ukudla ngikudla lapha ekhaya. Uthi wanginika ukudla esasikudla ngingakamboni uNkulunkulu. Uthi baba base bengifakela ukufa ongokuba lokufa kwakungijuqa khona eGoli ukuthi ngiphelele khona. Uthi ngalashwa ke mntanami izangoma zakhona nezinyanga zakhona uthi usinda kodwa akazi kube khona. Uthi ngabuya ekhaya sengibuyiswa sengithwelwe njengomuntu osefika lapha ekhaya ungasahambe noma ayobeka endli ekabheka bezayo. Uthi kwase kuba khona abaphuthumayo baphuthuma nezinyanga ezazikhona endaweni yasekhaya. Uthi wakhona olethiwe kwakuyinyanga ezaziwayo endaweni yakithi. Uthi kukhona nogwabhaza. Uthi bafika bonke beza nezikhwama zabo. Uthi bayichitha imithi lapha egcekeni. Uthi ngawudla lo muthi uthi kodwa akaze ngisizakale. Uthi ke ubaba kwaqhamuka indoda yakhona enye emndenini yathi inkosi inkosi lokhu igula kangaka idunguzela kangaka sihlulekile bahlulekile abasemhlabeni bahluleka omkhulu gwabhaza bahluleka nolethiwe inkosi akuyihambe iyelapha nako kushembe unoshembe emzini wasekuphakameni usho ukuba bangabe sengitshela indlu ngathi la ekhaya bangiqoqela induna ukuba zifike la ngizozazisa. Uthi baba ngabe sezifika induna ngase ngithi induneni zinduna sengihamba sengiyakashembe emzini wasekuphakameni ngoba umuthi awusebenzi. Uthi baba nangampela zathi induna Nkosi Njengoba ihamba inkosi njena isiya lapha ekuphakameni kushembe sebenzisa amanzi namafutha sesiyavayele senkosini ngoba ngephinde siyibone sokudlula kwakhe emhlabeni uthi baba ngase ngiyafosa ngase ngihamba ngaye emzini wasekuphakameni unani mangifika emzini wasekuphakameni baba bafethu sebengibeke ekamu Ngabe sengihlala ekamu base beyahamba baya kuThixo ilanga lamalanga. Uthi bathi bebefika kuNkulunkulu uthi bafike babike ukuthi baba sesifike nenkosi yabaShangase laphayana. Kathi inkosi senibekile ekamu. Bathi baba sesiyifake sesisekamu. Bathi amanye itshele ukuthi ngizofika ekuseni kusasa kuyona. Ekuseni ngizofike ngizoyibona inkosi. Uthi baba nangampela kwabanjalo yafika inkosi yathi mayifika inkosi yafika inkosi yabuza baba ndaba ezitha inkosi yaphila. Uthi baba ngiyayeza ukuthi hayi la ngaphakathi kanti sixoxa naye lana uyaliwa ngaphakathi esiswini. Uthi impilo yayo la esiswini ngezwe ugunqunguqu uba uyaxoxa njena uxoxa ngesizwe ukuthi isizwe sona sikuphethe kahle. Wena usiphethe kahle, uthi ngiphendule lokho ngikuphendulayo. Uthi kodwa ngiyezwa esiswini ukuthi hayi kunempi elwayo. Uthi ubaba ufike la nenkosazana. Uthe emefike befike nenkosazana iguqile inkosazane la phambi kwakhe. Uthi wasethe enkosazaneni awuhambe ekhishini. Awenze inkomishi yetiye. Buya nalo nkomishi yetiye uze nayo lana ngifuna ukuphozisa inkosi. Yami inkosazana awenze itiye ekhishini. Yabuya netiye. Kasithi thathe litiyo inkosi uthi ubaba ngabe ngilithathe lithatha inkosazane leli tiye wasethi ubaba liphuze uzoliphuza ke inkosi leli tiye siyavalelisa inkosi siyahamba. Uthe baba wathi inkosi yosithela njena uthi lasho leli tiye ngaphakathi esiswini udaguquka uthi kwakuyitiye tiye Udaguquka uthi wayeza ukuthi ayikhona. Uthi kanti inkosi imshiye nomyalezo uthi bantwana benkosi thathani indishi nibeke eduze kwenkosi. Osho baba ngakhipha into elazala mntanami. Eleshilo baba athi mntanami nibambelele la ningayiyeki le nkonzo. Noma kunjani nibambelele kuyo ngoba inokuphila phakade. Othi baba ngabe sengikhipha isigaxa senyama zaza zabantathu uthi wathi bhurukuqu inyama uthi yaphila akhiphe esinye isigaxa sibhuru uthi behamba botatulula abafuwabo bafica laphayana lesigaxa senyama umzimba umsila yikhanda. Mabehamba baye enkosini baba inkosi ikhiphe isigaxa ithi inkosi ukuba inkosi ikhiphe yanyoka yayikhipha engakazi inqanyulo kanjeni ibizodlula emhlabeni. MaNazaretha sendabeni enkulu ithena ngizabamfishane kakhulu kodwa ithi ngelinye ilanga basha uNdlunkulu wakethi laphayana ebukhosini bakwaShangase. uNdlunkulu kwakwakhiwa inkantolo kunabantu abalala ekhaya. Labantu babelala ekhaya. Uthi uma wami ngiphuma emsebenzini mntanami awuhamba uye lapha emzini kamfuni ngasenhla lapho kunabantu abadlulile la angibathembi. Mangifika lapha ngafika izinsizwa ezimbili zafika ngabuza nabakabani insizwa ngoba mina la ngizanikhipha nihambe nokonduna ngoba nginazi nibuye nizokhonzela ngokusemthethweni angingenwa kanje emzini wenkosi. Zile izinsizwa hayi singeniswe uma uNdlunkulu lapha ekhaya nabaphi bathi abakanyathi. Hawu nabakanyathi he Ndlunkulu lezi nsizwa zizohamba ziye enduneni kwakuthiwa uMakhanya esehamba emhlabeni ziyobuya ngakusasa inkosi siyikhona niyibhekele ke inxiwa. Zithi izinsizwa awu baba uNdlunkulu usethe asilale. Oh Ndlunkulu uthi abahlale balale ngoba sebekhulume kahle. Uthi bakhulume kahle bathi thina singamaNazaretha, amaNazaretha siwashiye amakhosikazi ethu nje siwashiye ebuhleni asebuhleni nathi ngesizosonta le esibukweni. Wathengeka uNdlunkulu wavuma. Kanti ebusuku bazobuye bezomnquma. Kwathi ebusuku sengilele kwangqongoza umfana, kwathi umfana baba ngithi mina yebo, uthi phuthuma baba emzini la ngasenhla kamfowenu sobonakele. Ngithi mina yini? Bathi laba abantu asibababoni kade silele nabo lana sebehambile, kodwa ikhona ingane lapha ekhalayo ekuvrandi uma simazi unjani lapha. Lana ngifika lapha namaNazaretha amahle ngafika uNdlunkulu ngikhuluma indaba ke yothiko sika laphayana igazi ulele kulosize loma manje imnyakazisa lo muntu wamsekho lo muntu. Sithathe imoto labafowethu simphuthumise esibhedlela eThekwini bese ngishayela ucingo ingane eyizalwa uNdlunkulu enye umkhokheli emaphephethini kafonele le ndala. Egane umfundisi uMabaso osadlule emhlabeni. Bese ngithinta umfundisi wami ubaba uGcwensa. Afike uGcwensa ekuseni kutathakusa sihlezi esibhedlela. The mafika la ngathi mfundisi awuhambe uyobuka lapha. The mathi inhla umfundisi wathi shuku konakele la. Into engiyibonile laphana ingaphezulu kokwenza ingaphezulu kodokotela. Asambe sikubaba. Kamhlaba yalingana. Siyobika. Hey, yahamba imoto kababa kababa umfundisi uGcwensa. Yahamba imoto yamhlaba yalinga safe ngo-11. Ubaba ngaleso sikhathi waseqedile umsebenzi wakhe wasezulwini. Wathi uGcwensa shembe. Naku sesihamba ibanga elide kangaka. Ubaba sesomthola. Sase sibona ubaba uNhlangakazi. Kanti ubaba ugcwenza ngalesikhathi mina ngimfonela yena wafona afonela ubaba uMngomezulu umfundisi. Mfundisi wathi ebusuku waphuthuma uNkulunkulu wayobika. Masifika lana nabo sebekhona. Wathi uHlangazi ngena la ngaphakathi, sangena ngaphakathi. Khona ngidake khona-ke amaNazaretha uthi ubaba mase lapha amaNazaretha amahle kuphelele. Hayi kuphelele amaNazaretha. Uma inkosi masifika ngale ngasekhishini ngiyabona nje ngalena yaphuma yavela ngakhona kuya njengale yasivele emnyango sithi mfundisi kwenze njani usho uthini mfundisi kwenze njani wathi mfundisi baba undlunkulu usesibhedlela lokhu kokufa uthi hawu mfundisi yabona lesikhathi bemshaya bebemshaya lapha ngey'mbazo lezi ey'ncane ey'linganiswa lezi mbazo lingaka incanyana bebemshaya ngazo lokhu ikhanda petukile nje nibona ubuchopho ngaphakathi wathi-ke bebemshaya ngey'mbazo sisamangele ukuthi Ubaba uzothini? Wathi ubaba, mfundisi. Ubhomela. Gijimile ubhomela ngenkathi emshaya. Ubhomela ufika wagijima ubhomela wafika wabamba wathatha umphefumulo wakhe. Wathatha umphefumulo wakhe uthi ke malalela ke mfundisi. Yabona ke manje ukubhomela. Usewuphilisele umphefumulo wakhe emzimbeni wakhe. Ngiyomfika sephile esibhedlela. Amen. Sihamba la noCwensa. Mfundisi uCwensa. Yabona uCwensa ukuthi engikhathazekile nengane yakhala la. Umkhokheli nami vele ngiyilekelele ngikhala. Uyabona uCwensa ukuthi ngikhathazekile la bese ethi uCwensa weshuku. Ngithi baba. Athi ushemba khuluma inkohliso. Yabona shuku njengoba ubaba ethe. Somfike ephila lapha. Wesho uzobona. Somfike ephila. Hawu maNazaretha. Hayi masifike esibhedlela. Hayi masifike esibhedlela. Sasisithi uhamba kancane umfundisi ehamba ingane umkhokheli waya kuma wakhe laphana. Uthi efika wasethi baba usondelani. Lo muntu simshiyela sengakhuluma. Baba sondelani uyabuza uthi ngilandeni lesibhedlela ngikephi la mangila. Ushebe sofakela umphefumulo emaNazaretha. Ngithe ngiyagijima amaNazaretha. Hawu unyazi lwezulu maNazaretha uNkulunkulu woNkulunkulu. Impela bengase ngasho njalo ngigcine ngazange ngiyiphathe indaba kaNkulunkulu osesihlalweni namhlanje. UThixo uNkulunkulu ithi intombazana umakoti nje uthi baba yambothi njani ushile enyaweni awuphelile enyaweni nasebusweni nasezandleni uphelile uthi mina ngabasa nje istofu igesi uthi igesi endlini uthi ngangivaliwe ngivulile endlini uthi iyaqhuma igesi Kwavutha umlilo isimanga, waphuthuma ngasemnyango, waphuthuma indlu yonke, usuqhumile, kuvutha umlilo la endlini. Uthi ngamemeza ngoba ngangasilona iNazaretha. Uthi ngamemeza ngathi, we Jesu, Jesu, Jesu. Uthi ngase ngiyacabanga ukuthi awu, likhona igama engiye ngilizwe belisho bethi Shembe. Uthi wabesesha athi, Shembe lekelela, Shembe lekelela, Nyazi lwezulu. Uthi ngasho Nyazi lwezulu, uthi kwahlaba dika, uthi lapha phezulu emqadini lapha nokhetheni, uthi wayehla khona, uthi angazi uma wehla ngaziphi iy'tebhiso, uthi wathi qithi lapha phansi, wathi thula mntana, sengifikile. Uthi egqoke ijazi lakhe uNyazi lwezulu maNazaretha, lufake ijazi layo, liphephetha ngapha nangapha, eliphephetha ijazi lakhe, uyacima umlilo, izandla zakhe uyaphephetha ngapha, uyacima umlilo, wathi thula, mina ngizowulwa nalempi yomlilo. Hawu, Nyazi lwezulu, hayi baba, unguThixo emhlabeni, akekho baba ongangawo emhlabeni. Hayi, hayi, uThixo baba. Ngizokunqamula lokho ngoba siyaphuthuma baba, ngijaha ungase kulimala isikhathi sakho sasezulwini. Baba, wenza isimanga ngelinye ilanga, ngangila eNanda kunomsebenzi engiwenzayo, umsebenzi nje wokudayisa baba. Kwehla insizwa okugcina, Nkosi ezulu nomhlaba, kwehla insizwa, yathi bithi qithi, igqoke izibuko ezimnyama, mfana yosemncane. Thema ifika la, wathi mina, ninjani baba? Ngathi siyaphila. Bathi lo mfana, baba, ngisacela ukukhuluma nawe. Asekufika isithombe sokuthi mina, kwafika isithombe sokuthi awu, lo mfana ufuna ukukhuluma nami, mhlawumbe ufuna ukungingoma. Wathi umfana, ngafuna ukukhuluma nawe baba. Ngabe sengimvumela, wathi asingene endlini. Ngathi mina, cha, khuluma khona la, ngoba kwafika isithombe ukuthi uzofika nginqumele endlini lo mfana lona. Angene, bese ngilandela ngemuva, ahlale lapha. Ngase ngizama ukuvula umnyango, ezithi iy'ngane zami makwenze kukhona into ayikhiphayo lo mbhemu, ngiwele khona egcekeni zingibone. Bese shi lo mfana, baba, ngifuna ungise oNyazini lwezulu. Ithi mina, awu, kwenzekeni mfana? Uthi, cha baba, ngizokuxoxela. Mina kunomsebenzi ongiwenzayo, kunomsebenzi mina engiwenzayo. Mina njena ngithanda ukwenza izinto ezilula, ezisheshayo, imali ngiyithole manje. Wenzani baba? Nge umuntu nje ufuna ukuthi kususa umuntu nje, kulula nje ukuthi ngisuse. Athi awehle, kaze ngayifaka inkinga endlini. Yazi lezulu uNkulunkulu, kaze ngayifaka inkinga endlini. Ufuna kuhanjiswe mina? Ngithi, uthi yebo, ufuna ukuhanjiswa wena ngesinye izinto, ngoba ngithatha umuntu la eNanda, sithunyiwe, ngithunyiwe sibabili, ethe lona osesinika imali yakhe asamsomsusa lwamuntu obuyamphazamisa emsebenzini, makasuka. Uthi samthatha umuntu olomuntu, sambe naye, sadlula emaphoyiseni emjebheni, usadundubala, sibheka ngaseNtanda. Kodwa masifika sesibona la esomnqola khona, simfake ey'mobeni. Kodwa bese kufika, uthi la bashisa into eyisimanga la la ngihlezi, ngoba uhlezi lapha lo muntu, nami ngihlezi lapha. Uthi wavutha umlilo, kajuluka. Uthi ngithi mina, ake ngibuke. Uthi ufike ukuthi ake ngibuke lo muntu lona engila, uthi yena uyajuluka yini? Uthi bathi bethi nhla, ha, isilwane sisifaka isigqoko sayo, safaka umjiva wako, uNyazi lwezulu. Uthi ngase ngithi, wena driver. Misa imoto ubuke lento engiyibukayo. Wathi ayibuke imoto driver. Wabonja. Nanto unyazi lwezulu baqhasha bamshiya yedwa emotini yabo. Hawu unyazi lwezulu. Hayi. Babaleka ukuthi sabaleka sangena ngala bese unqumela lo muntu ngakhona amahohotshe ngale sangena sathula sathi du uthi waphuma late ngesakhe isikhathi uthi siyambuka ukuthi uhlale uhlezi emotini yethu. Asaphumi kuyo. Osathula uthi kwaphuma kancane kwathi qa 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 wazoba ngala abangakho abangakho usathi hey nangu seyithathile imoto nangu seyiphumile asabe asibagijimeni sothatha imoto usabe seyithatha imoto ethu sabaleka samshiya uthi uyithulela nje usahamba Asiyazi indlela eyinqamulela ngaseveleleni. Kwaphoqa ukuthi asijike sidlule la kuyena. Uzamfica nangu mina oseyimisa imoto wathi. Uthi ngathi mina udriver baleka singamgibelisi. Uthi ke ngizocela lokho ke mfethu kuwe ukuthi sengifuna ukuthi manje nami ngikholwe ngiyeke yonke lento ngifuna ukuyeka ukuthi ngiyeke yonke lento hawu manazaretha ngatshela ubaba ugcwensa umfundisi mfundisi bathi shoko kunomuntu ola endlini Uthi lo muntu ufuna mina nawe ngangikhuluma into engekho ngangifuna ukuhamba naye. Uthi lo muntu ufuna ukuhamba nami nawe. Uthi umfundisi ukhala ngani? Ngithi baba lo muntu uwumuntu onje wasedweshu ngoba sengimtshela lokho okuthusa ukuthi uthatha unako ukunqumana weshu ngithi mfundisi uthi lalela la ufuna ukuletha umuntu esigebengu la kumina wena ungakulingi ulethe umuntu esigebengu ile ngane incane kabi mina ngoba uzoletha ingane umuntu ozokunquma wena unesibindi wonkosi ehlala naye lo muntu wena uhamba wedwa hawu manazaretha hawu manazaretha eh silandela uNkulunkulu silandela uNkulunkulu manazaretha Usengenene ngoba lensizwa ikhona la siyakhetha ngisho inkosi ejemkhetha. Okunye sengiyanqena ukukusho ukuthi wethile thina usakhetha nje noNkulunkulu mana setha lo muntu. Wambona uNkulunkulu. Baba Baba Nkosi yezulu nomhlaba Nkosi yasezulwini Angibonge Nkosi yomusa. Ngibonge Nkosi leli thuba Nkosi ongiphe lona. Ngibongela Nkosi amakhosi akithi. Ngibongela oyikhulu, ngibongela omacebo, ngibongela obaba ongizalayo uSimanga Intulu. Emzini wakwaShangasi ngibongela bona. Nkosi yomusa, Shembe oyingcwele Ngiyacela Nkosi ufake umoya okwakha lwamuzi kubantwana bakho owathi inkosi asowakha lapha yana Nkosi esibukweni ngicela shembe lo moya Nkosi usebenze Nkosi kubagcotshwa bakho nakubantu namanazatha wonke akulelazwe lakithi Nkosi yomusa Shembe uncencela umoya Nkosi yezulu nomhlaba ungikhumbule Nkosi obaba mkhulu bami nokhokho bami nobaba sebadlule emhlabeni nabafowethu nje sebadlule sebengale Shembe ungikhumbule bona Shembe uguqa wami Nkosi kube Nkosi ubakhipha Nkosi osizini abasosizini Ntungwa yebo baba Siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi zibusise. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi amahlanu naye.